Landela kwamanqalelo omshovu enkani kwaba nenkani indlaba ephika amambatha sebesula amadevana. Ukuhoxa kwami emcimbini yaseThekwini ngiyazi ukuthi lizokwehla kakhulu iy'landi njengasey'ndwendweni zamalahle. Kodwa kuyaphoqa bafowethu sekuyisona isikhathi. Kuma nje bafowethu ngihamba amacala. Uma ningabalandeli beqiniso ngempela nilimele iqiniso nothanda umculo wenu, nithanda ukubona insizwa yishiyelana inkundla. Ngicabanga ukuthi into enjengalena nizoyisukumela ukuhamba kwesikhathi. Okwamanje ningazukubona ngoba lisaqala izembe liyagawula. Nanokuthi uma siphumile inkanyamba ezibeni ibhubhise izibhubhise ngisho kwandlwana uyabona. So khona abantu abazolimala bengenacala. Kodwa ekugcina kosuku ayikho into engingayenza ngoba kuyacaca ukuthi le nto engibhekene nayo ngiyi-one, ngiyilwa ngingedwa. Nesinqumo sami ngizosithatha futhi ngiyi-one. Ohambisana nami ngiyabonga, thank you. Ongahambisana nokho nalokho engikona, fuck off. Landela kwamanqalelo omshovu enkani kwaba nenkani indlaba ephika amambatha sebesula amadevana. Ukuhoxa kwami emcimbini yaseThekwini ngiyazi ukuthi lizokwehla kakhulu iy'landi njengasey'ndwendweni zamalahle. Kodwa kuyaphoqa bafowethu sekuyisona isikhathi. Kuma nje bafowethu ngihamba amacala. Uma ningabalandeli beqiniso ngempela nilimele iqiniso nothanda umculo wenu, nithanda ukubona insizwa yishiyelana inkundla. Ngicabanga ukuthi into enjengalena nizoyisukumela ukuhamba kwesikhathi. Okwamanje ningazukubona ngoba lisaqala izembe liyagawula. Nanokuthi uma siphumile inkanyamba ezibeni ibhubhise izibhubhise ngisho kwandlwana uyabona. So khona abantu abazolimala bengenacala. Kodwa ekugcina kosuku ayikho into engingayenza ngoba kuyacaca ukuthi le nto engibhekene nayo ngiyi-one, ngiyilwa ngingedwa. Nesinqumo sami ngizosithatha futhi ngiyi-one. Ohambisana nami ngiyabonga, thank you. Ongahambisana nokho nalokho engikona, fuck off.